Bokabovu. Usungaphendula babushongwe. Mbovu, sengikhona Yeah. mfo. Yeah. Kufreeze wena la ku screen sami. Oh, ngiyazwakala manje, ngiyakhuluma manje. Ngiyakuzwa manje. Yeah, ungaphendula bhuti wami. No, umbuzo uwodwa la mangibuka support ama foreigners. Asike singene ekuthekini iSouth Africa ine policy mfo kaMbovu. Ngizophendula diplomatically nendlela futhi eyisintu kahle. Ine policy yama foreigners. Ithi umuntu odingeka la eSouth Africa maka yiforeigner, kumele kube umuntu oza nesamba semali esikhulu azo invest. Okusho ukuthi imali kumele ayishiye la. Ne-skill kumele ashiye la. And kumele kube iskill esinganaso la eSouth Africa ukuze simlande. Mubu ufika ke la kugcwele ama foreigner neskill esinaso thina ama South Africans. So kusho ukuthini lokho imisebenzi ethi yathathwa. And number 2, we need to trade nama foreigners. We need to trade nama foreign countries so that the economy is on move. So how and what do we need kuma foreigners? Na into esiyidingayo. Sidinga ukuthi ba qualify ngokwephepha elibhaliwe la eSouth Africa ukuthi iconstitution ithi vumela iforeigner makwenze njani. Number 2, kumele babe documented. So ngilisho ngingasabi ukuthi ama undocumented foreigners la South Africa awahamba wafokofe. Ngoba uma kubulewe umuntu somewhere Mbovu ebulewe iforeigner engekho documented asikhona ukuthola lo muntu. Angabulela abantu abawu5 ama fingerprints wakhe awazukukhomba ukuthi usame umuntu lo obulele kanje. So you need people who are documented abangene ngokusemthethweni la. Number 2, ukuregister kwabe kosisiza la ekuthenini uma eza ngepassport lakhe langale ngaphandle limnika u21 days, limnika u14 days, limnika u31 days ukuthi akabuyele ezweni la kubo. Uma ezohlala la ngevisa, i-visa law must then apply ukuthi uyavumeleka ukuthi ahlale la. Sikhona isidingo na. So angisabi ukusho lokho. Angikushelo for iphathi ngisho mina ngiwushongo as a member of parliament ukuthi ama foreigners angekho documented awasidedele. Sisafuna sisesebhizi. Manje inhlangano enkulu kunabadila ngaleyo policy le yama foreigners. Mina ngisadila nalezi igebengu zamaphoyisa ngithunywe lapho. But my view ngedwa nje says awahamba ama foreigners angabhaliswanga angekho emthethweni. Nalawa futhi anganasidingo ukuthi abe la. Kumele umuntu abe la ngenxa yeskill esingenaso thina. Nento esingayidingi. Ngeke ungithathele umsebenzi, ngiyakwazi ukudrive itekisi. Wena uyiforeigner songithathela lento le kulanda umuntu angaphandle. Ngiyakwazi ukulungisa incathulo sekulanda umuntu angaphandle. Hayi kahle bo. Leyo nje angizwena nayo. Angivumelani nayo impela. Yeah. No, siyabonga kakhulu. Uref ke khona ubuza indaba yeref. Hayi ke lento engiyikhuluma ekuqaleni ukuthi isiqhelo sesibulele mfo kaMbovu. URAF kade kudliwa imali. iRAF nje ibolile. Idliwa amaloya, abona amaloya abelungu futhi lawo abelungu aclaim imali enkulu. Uma ngabuthola i90% of ama claims ama foreigners are done by ama white companies, ama attorneys wabelungu. And asigijimisa thina abantu abamnyama lento leyo. Thina masigijimisa into ama foreigners sigijimisa umuntu omnyama ngokwebala. Siyawayeka la amanye ama foreigner futhi ama China ama abelungu laba. Kumele nje kuphume kwasana. Yeah, no, that's very true. To us, a foreigner is a Zimbabwean, a foreigner is a Nigerian. We've got foreigners from all countries, Pakistan, we've got Asia. Many Chinese that are in this country illegally. So we've got foreigners from all walks of life. Okay? Kumele siwagijimise nje impela ke lapha phuma. No. Asicela ukuthi ubabushongwe asho amazwi akhe ogcina. Thina siyi-clean governance siyabonga kakhulu mfo kaShongwe ukuzavela kwakho ube kanye nathi la uthatha isikhathi sakhe sibalekile sophinda sikujahe sobe sesikujahe litaba abantu ababoshiwe wawenza isithembiso sikuhleli la kubhampa 52 sifunani ethe you are getting paid asicela ukuthi nisiwashele icathulo just do your job. Hambani no impeach upresident simfune edilikile esihlalweni kanjalo no deputy president wathola ama grant we want to see him in prison kanjalo nonobhala kaKhongolose nangwa ya eholidini wakhokha 300,000 kusafanele sitshela ukuthi wawuthathapi ucash ngo2016 we want to see him in prison as well. Isela nesela akuhambe whether white or black asikhethi sisazoya kuma meya ngafani. So do your job
njengeScope aniholeli ukuthi nihlale lapha naye uFarouz Khan lo simfune eboshiwe. Every thief must go into prison. Bengizothi mina laba abasele manje la government abazazi banenkinga abangifonele beze bazongibona sikhulumisane basho ukuthi mina ngatshontsha kanje bese simbuke ngizohamba nyobakhulumela ukuthi hayi lo uthi yena watshontsha u500 million uzowubuyisa kodwa ucela ukuthi sibone senza kanjani ngabe bese simbophe kancane mhlambe simnika u30 years yabona ngena la ku30 omunye simnika u20 yabona abeze ngiyababiza uzani sokhulumana abanye ababe yi-state witness sikwazi ukubopha sobaxolela abahlike ehlalweni manje kodwa ke abangazwanga ukuthi ngithini ngithi mina umkhonto uzongena emandleni goqaqa abeze manje isango lisavulekile ngisakhulumiseka ngisatholakala Wait. No. Siyabonga. Obaleka kakhulu mfowethu uwe mfoka Mbovu inkinga leyo icale la ungashintshi ke mfethu ungakhethi ukukhuluma